Asikhuluma ngesichitho la suke sikhuluma ngento esuke ikhandiwe eyilungu ngoba into eyilumbi into esuke yenziwe ukuthi yenze isenzo wesilisa ukuphathe isikhukazi ngoba usuke ufuna ukuthola abafazi umuntu wesifazana oshimile ukuphatha iqhude sikwenzela ngaleyo ndlela ukuthi abantu besilisa bakubona inhlahla yakhe lo muntu ayibone ukuthi nayi iyasebenza noma isiwumfakela ngoba izobe sikhandiwe bese ke kuphakanyiswa isigubhu phekwento ekhona lapha ekhaya ukusiza abantu asebegcile kakhulu kuphuzo oludakwayo. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu usephuza ngalendlela ukuthi akasakwazi ukuyicontrol lo muntu ngeke ngimfise ukuthi asondele kumina nginalo iplan la lo muntu Siyanibingelela ababukeli be-EcoPoint TV. Sabuya futhi igama lami uDesiree waka McDonald. Ngibuye ngibizwe ngaye uGogo Khapu isalukwazi ngihamba naso. Namhlanje into esinilethele yona ukuthi sinidlulisele ulwazi, sinazise ngezinye izinto ezihambiselana nomoya. Namhlanje angihambi ngedwa, ngihamba no Dr. Malinga umkhulu osivakashele namhlanje. Ngiyacela ke mkhulu ukuthi ungene ubazisa ababukeli ukuthi umkhulu ubani, usebenza ngani, just to give nje i-background yakho e-brief ukuthi ababukeli bakwazi. Siyathokoza. Yebo, siyabingelela. Siphinde sijabule ukuthi siphinde sibe la ekhaya kwi-EcoPoint TV. So umkhulu Malinga so abaningi abantu sebeyangazi sekunekhawu ngiba khona la ekhaya. So ngiyabingelela kubalaleli nalabo abaqalayo ukungibona ngifikile la ekhaya ngithi nje angibabingelele ngijabulele nokuthi McDonald angamkele. Siyabonga mkhulu. Lana mkhulu besicela ukuthi usithi nje kancane kuyinduku osebenza ngazo, indlela osebenza ngayo, just nje kancane kulabo abangakwazi. Mangingasho nje ngamafuphi abangaziyo bangazi ngoDr Malinga as I said before ukuthi uDr Malinga okuyena umelaphi wendabuko oyinyanga futhi oyisangoma osebenza ngamakhambi esintu. Okuningi ke njoba ngisho ukuthi okuningi sikukhulumile but sengingazama nje ukubapha lapha nalapha ukuthi okay indlela esisebenza ngayo thina sisebenza kanjani but ngiduma njengomuntu osiza abantu abanezinkinga emakhaya ngokuhlukana kwakhona. So njengabantu abasuke benezinkinga ezilwane abanye izichitho ngokuhlukana kwakhona. So sengajabulela ukuzwa kuwena Nkosazana umbuzo ongawufaka kimi ngikwazi ukuthi ngiqonde according to umbuzo wakho because kuningi esikwenzayo ekhaya. Hayi kuningi. Hayi ngiyakuzwa mkhulu bengisacela ukuthi asike siqale la kulokho kwesichitho. Siyacela bandla mkhulu ukuthi usichazele ngiyazi ukuthi izichitho zinokuhlukana zenziwa ngendlela ezingafani. But into engingathanda ukuthi mhlambe usimbulele okanye ukhulume nathi ngakho izichitho lezi ezihlukahlukene and ukuthi umuntu mesuke efaka isichitho yini engasike yenzeke phezulu kwempilo yakhe, yini eyenziwayo as deep as you can go. Ngiyazi ukuthi kukhona umthetho kubuye kungavumeleki ukuthi you allowed ukuthi ukhulume ezinye izinto but ungakhululeka mkhulu kube ukuthi ukhuluma ngazo lezo izichitho zaziyo and ukuthi zilashwa kanjani. Masikhuluma ngesichitho la suke sikhuluma ngento esuke ikhandiwe eyilungu ngoba into eyilumbi into esuke yenziwe ukuthi yenze isenzo kulowo muntu othize. Masikhuluma ngesichitho kuhlukene ke isichitho zikhona izichitho lezi ezenziwayo mhlawumbe ukuthi ngifuna ukuhlukanisa umuntu nalomuntu azwana naye. Kuhlukene sometimes unokuthatha inhlabathi yala bahambe khona mhlawumbe ubabili ukuthi ubahlakaze ukuthi bangabi ndawonye kuningi ongakwenza ungasebenzisa isithombe
izithombe zabo zombili wenza i-pick mix ukwazi ukuthi uyisebenzise ukuthi baba abantu abazoxabana. But isichitho mangingakhuluma ngesichitho ngaze kushona ilanga. But isichitho umuthi osuke wenziwe ukuthi kube khona ingxabano. It's either usifaka kumuntu ukuthi ahlukane nomsebenzi. Noma ngaba isichitho esicishe esifana nodukanezwe, but isichitho suumuthi ongekho muhle. Ekuthenini ungasetshenziswa umuntu. Kakhulukazi ke abantu abazichitho, isichitho siyakwazi ukukunika usebenzise siphinde ushaye lo muntu omshaya siphinde sibuye ngakwena. So isichitho ngisho ukuthi umuthi oright kwesinye isikhathi, but kwesinye isikhathi uba wrong. Kuya ngendlela esetshenziswa. Kuya nangomuntu osuke kunika ukuthi yena uyayazi into ayenza ngoba isichitho suumuthi ongekho muhle when it comes to kumuntu onedlozi noma ufana nawe osebenza ngamadlozi phela. Hayi umuntu omixile mhlawumbe ubuyasebenzisa namanye amadoda angabonakala. But kuyahluka, but ukuphendula nje umbuzo wakho, isichitho yebo umuthi okhona, umuthi osulimoshile kakhulu izwe, but uyalungisa futhi izwe kwesinye isikhathi. So kuya depend ukuthi wena usebenzisa ngayiphi indlela noma yini inhloso yakho wena osuke ufuna yenzeke. Njoba ngichazile ukuthi ngaphambilini if umuntu mhlawumbe kukhona ukuthathela umuntu wakho mhlawumbe usehambe naye, siyakwazi ukukusiza isichitho ukuthi uyoxabanisa labo bantu ukuthi bahlukane. Mhlawumbe ke kwenzeka kwesinye isikhathi ukuthi khona lesengisenzayo nje ngidume ngaso kulamalanga lesokukhudisa, so naso yenye eyinto eyisichitho. So isichitho kuya ngokuthi nje wena osifunayo sizobhekana nani. Ngoba ngichazile naphambilini ukuthi uyakwazi ukuthi umuntu umxabanise nabaqashi aphelele umsebenzi. Mayefikile lapho vela angathandeki anyanyeke nje abe nesidina. So kuvele kuthiwa cha ngeke awubuyele ekhaya ndoda sizokufonela ungasifoneli. Bese ukuphela kweparish. Kuyahlukana kuyenzeka komunye ukuthi le yonke ukuthi nje ufuna ukuthi kuhlukane labo bantu abasuke bezwana. So kuyenzeka ke nezichitho ezinye ziyaphuzwa. Ulale nomuntu wakho ahamba ushiya yena la asuke yakhona mhlawumbe kuya ngokuthi wena ufuna ukuthi kwenzakaleni. Hayi athi kujule kakhulu kuleyo ndawo kodwa siyakuzwa mkhulu. And njengoba ukhuluma ngalesi chitho lesi onaso manje mekuthiwa umuntu kumele le chitho zisuswe, kunzima kangakanani ukuthi isichitho sisuswe kumuntu? Isichitho siyasuka makuthiwa sekufanele sisuswe, but isichitho ngoba zihlukene ichitho kunendlela yokusisusa. So akuzona zonke izichitho ezisuswa ngendlela eyodwa. Kuyahlukana, kuyenza ukuthi omunye uphuphe ekakelwa ingane. Mhlawumbe umunye aphuphe imphalazela ebusweni. Kuya depend, umunye mhlawumbe aphuphe ethi ucosha something acoshwe amakaka. Kuningi isichitho the way kuyenza ukuthi uphuphe wena ubona abantu be-heavy sex, isichitho naleso. Mhlawumbe uphuphe umuntu esifazane kuma period. Kuningi okwenzakalayo okusuke kuvela ngamaphupho okusuke kukhomba ukuthi kunesichitho. Sometimes uphuphe iselesele or uphuphe impethu. So kuya nangendlela ukuthi lesichitho wena owenzelwe sona sihamba ngayiphi indlela. So ukususa isichitho into eyenzakalayo. But kunendlela yakhona according to ukuthi wena lesichitho naso sifike kanjani kuwena ngesimo sokuthi kusuke sekumsebenzi walomuntu ohlolayo. Okuyena ozokulapha isichitho kumele abone ukuthi lesi sakho sifike kanjani kuwena. Yebo mama. Hayi kuyazwakala mkhulu. Enye into engikuzwile uthinta kuyona ile ukuthi ushaye umuntu ngesichitho sibuyele kuwena. Lapho kusuke kwenze njani ukuthi umuntu akwazi ukuthi ayibuyisele leso sichitho sokusifakile, and yini eyenziwayo okanye kukhona izinto ezenziwayo ukuthi singabuyeli kuwena? Ngathi mina kuba ngobungcweti bomuntu osuke kuyena osuke ephethe leso sichitho. Ngoba njoba ngeke ngaveza ngaphambilini ukuthi kuba namaphupho. Mhlawumbe wena uzophupha nje uphuphe uthi ungena etoilet, uthola itoilet eligcwala amakaka aphumele ngaphandle kunempethu. So le indication ukuthi kunesichitho kuwena. So lapho sewenza njani ke wena?
uvuke nalelo phupho lelo sekumele uthole umuthi okuphindisa leso sichitho emuva same time. So uyakwazi kuya ngeindlela zalomuntu okulaphayo. Kuyenzeka ukuthi nawe mawunikwa lo muthi uhambe uyokaka somewhere esigangeni noma uye etoilet lomgodi. Yebo. Elisuke lingaflash. Ufike nawe etoilet khona lapho mawuqeda bese uphalaza ngalo muthi wakhona usho ukuthi lesi sichitho usithumele emuva kumnikazi waso. Ugqume ngawo mhlawumbe ugeza ngawo uphinde uthele la emakakeni. Siyabuya same time. Sibuyele kulomuntu kade kuthumela ngaso. So komunye athamba uyokaka esigangeni uyokwenza but nawe mawusebenzisa umuthi okusibuyisela emuva uzosebenzisa ngamakaka. Hayi kuzwa. But ke sekufike kube yilomelapho okulaphayo owazi ukuthi yena le mithi ayimixile la izokwenza yini lokho ngoba ukuphalazela phe kwamakaka kuyisichitho kona. Ngokwakho. Uma yena engakwazanga ukuqondanisa imithi le asuke kunikeza ukuthi uyisebenzisa ngaleso sikhathi ngenzeka uphalazela lapha emakakeni isichitho sisale kuwena. So uyo kumele akwazi ukuqondanisa imithi. Imithi yakhe lo osuke ethi uyakulapha. Yebo. Akezwakala lapho omkhulu. Njengoba sihamba ngalo line yezichitho nokufakwa kwezichitho ukuzikhipha and so on and so forth. Bengisacela ukuthi sike sithinte kulokho kwesilwane. Mekuthiwa umuntu uthunyelwe ngesilwane okanye ubelethiswe ngesilwane. Umkhulu mongasike nje usinike leyo information okanye imbono yakho when it comes to isimo sesilwane. Masingakhuluma ngesilwane sikhuluma ngenkinga ekhungethe mhlawumbe cishe 50% yabantu eSouth Africa. Most yabantu iphila nazo izilwane and abanye abekho aware ukuthi baphila nazo. Because mawunesilwane usually indlela ekujwayeleke ngayo umunye uphuphilala nomunye umuntu. So lesi silwane kuyenzeka sizenze uphuphe ulala neex yakho. Mhlawumbe uphuphe ulala nokhazini wakho noma ubani kuya ngokuthi sona sifike kanjani. Omunye kuyenzeka mhlawumbe abe namaphupho amaningi. Mhlawumbe aphuphe kushayisana imoto uthothi ezinye ezishayisana phezulu emkhathini. Kuba namaphupho nje abhedayo. Amanye ongathi makuthiwa achazela umuntu ongazi ukuthi uzolichaza ukuthi. So kusuke kunamaphupho nje a strange nawe ongawazi. But kwesinye isikhathi mawuthi uyavuka ekseni wakhohliwe kodwa uyakhumbula ukuthi ngeke ngaphupha but angikwazi ukuchazela umuntu ukuthi yini le ngiphuphile. So sometimes omunye isilwane masilale nayo phuma discharge ngaphansi. Yebo. Omunye mhlawumbe indoda yakhe mayithilala naye izwe ngathi kadeleli nomunye umuntu kodwa engazange laye nomuntu kadeleli nesilwane. So kuningi nje okwenziwa isilwane mangingachaza umuntu othi uyasebenza uyahola kodwa imali akayiboni. Yebo. Imali iphelele etshwaleni imali kwenzakalani kuningi okungenzeka. But kuya ngokuthi wena uqondene nani mhlawumbe uyayani kumuntu obhekayo ukuthi akucheckele ukuthi kwenzakalani ngempilo yakho mase sitholile ke lesi silwane wenza njani ngoba abanye abelaphi banokuthengisa abantu inkukhu ezimnyama athi yomethula isilwane. Hlabe lenkukhu emnyama isilwane sihlale kakhulu singasasuki. So kunezinto eziningi ngoba mina ngumuntu vele oke waduma ngokusiza abantu ngezilwane. So if ukhuluma ngesilwane ukhuluma nomuntu okuyena yena owazi onolwazi uthe kuba nzulu nesilwane. Nokusenza futhi siyasenza ukuthi siyosifaka kumuntu siqhoqhobale kuyena. So into ukuzokwazi ukuyilapha esikhathi ukwazi ukuyenza. Ukuthi ukwazi ukuyikhipha nomuntu efika. Just umuntu kuba khona nami izinto engikwazi ukuyifaka kuphela mase kumele ngiyikhiphe ngiyaxakeka. Kube khona engikwazi ukuthi okay lo ngizokufaka. Mase ngikukhipha futhi ngizokukhipha. So mase belaphi kuya ngaloko nangaka ukuthakatha phela ukufunda ngokulapha. Ngoba mawuhlanganisa umuthi kuyashiya ukuthiwa la mawufundisa ugobela wakho ukuthi mawufaka lo muthi ufaka i-teaspoon. Wafaka ispoon umuntu uzofa. Also uyabona ukuthi lento shuthi harmful kumuntu. Nenye into uyahlanganisa ukuthi la mangayiqhathanisa ikhona ibhomu engaphuma bese uya experience ukuqhumela ibhomu bese uyabona ukuthi okay le bhomu le angiyibeke eceleni khona la ngiyiqhumisa khona one day. So nokufunda ukwenza izinto ukufunda ngalesikhathi usukuhlanganisa. Imali emkhulu le bhomu osukuyibeka eceleni bese mekumele uyithulise okanye uyikhiphe ikhishwa kanjani.
No, phela ibhomu isuke ilinde ukuthi kusuka iwar ya Trump bese sikwazi ukuthi mase kusuke leyo war leyo bese sikhipha ibhomu. Ibhomu iphume Ibhomu ayivele ikhishwe nje ihlala ibekiwe ukuthi ilinde ukuthi kuxatshanwe amazwe namazwe bese-ke iyakhishwa. So akuyona into vele kodwa phela uma uyifuna ukuthi wena ikhishwe nje ngoba wena kusuke kuxabene lo mkhathi wakho then bese siyakusiza kodwa akuyona into esiyithakaselayo nesithanda ukuthi siyikhulume kakhulu kuma social media. Hayi kezwakala mkhulu. Ngiyakuzwa ukhuluma ngazilwane sesikhulume ngazichitho. Khona enye into abantu abasuke befuna ukuyazi mkhulu and mhlambe mongasikungiphendule kuyona angabe usizile nababukeli. Khona lento abantu abakholelwa kuyona ukuthi umuntu wesifazane especially mefuna ukushada ukhona umuthi wakhona. Ngicela ukubuza ke lapho mkhulu ukuthi into enjalo ikhona yini? Ukhona umuthi onjalo mama ukuthi abantu bagana. Kodwa kuyashiyana yabo. Awukwazi ukuthi ujola nomuntu ongasebenzi bese uthi uze kumkhulu uthi ngicela ungenzele umuthi ukuthi ubani wakabani angishade. Uzokushada ngani lo muntu ngoba vele akasebenzi. Yebo. So siyakusiza ngisho ukuthi kuyisono mhlawumbe ukungasebenzi noma izwi lendoda engasebenzi alizwakali but ngizama ukukubekela ukuthi yes umuthi ukhona nomuntu osuke engashelwa nje. Uthothi kuphela inyanga nje abafana bamboni ngisho ehamba edrobheni ngathi udlula nje yenye inkomo. Ngathi udlula nje. Noma ngathi ubona isihlahla esinameva ukuthi nje athi sawubona kwenzeki. So izinto ezenzakalayo lezo okusuke kukhishwa lelo bhadi lokungaqonywa kulo. So kunesihlahla ke thina sisebenzisa abathi umganu. Abanye bathi ubaganisela. So kunama tricks ke wethu esiwenzayo ngawo. Yeah, mhlawumbe umuntu wesilisa ukuphathe isikhukazi ngoba usufuna ukuthola abafazi. Uma umuntu wesifazane oshimile ukuphatha iqhude sikwenzela ngaleyo ndlela ukuthi abantu besilisa bakubona. But kuyinto eyenzakalayo ukuthi noma sewenzele lo muthi lo muntu lo uba nalo amashushu ukuthi ngifuna ukuyovela. Umuntu othi uyayilungisa imali ayibeke ebank aplan ukuthi ngenyanga ethile ngifuna ukuyolobona mase kufika ilanga bese ayihlehlisa yonke leyo nto. Ngobani kuwena ayikho inhlanhla yokugana. So lokhu khala kuhamba ufona zama ukuthi uthole indlela ukuthi usizakale kuvuleke leyo nto. Umuntu othi ukuganwa into eyavalwa kube emsamo. Yebo. Kwaphehla amanzi amnyama bavala ukuthi kuzalwe ingane engahlawulwa. Abantu bazalela ekhaya kube njani athola umkhwenyana onemali kodwa angacabanga kumlobola. So into ezenzakalayo lezo kuyalungiseka futhi lo mkhulu ayisiyakuzwa kulokho kokuganwa. Okunye ebengifisa ukuthi mongaske nje usinike ulwazi ngalo yilokho okwezigubhu. Angithi ukudumile futhi nakhona ukuthi khona isigubhu sisiza ngokuthi nokuthi ngoba njengoba izigubhu zisiza ngezinto ezihlukahlukene. So asithi manje ubhuti uza kumkhulu uzocela isigubhu but umsamo akanayo indawo la ezokhulumela khona ukuthi nayi sengibuye nayo cela ukuthi ngenzele ukuthi nokuthi umuntu onjalo kwenziwa kanjani? Isigubhu ngisho ngithi isigubhu into ekhona into esebenzayo but isigubhu siyinto edepende emsamo wakho kakhulu. Siyinto related to i-background yakho. So sometimes abanye igubhu ayibasebenzela according to umsamo ukuthi umsamo wakhe awukho esimeni. Uthola omunye waphikwa kubo omunye kuningi okungenzeka. Uthola ukuthi omunye wathathwa oyisesibongo nesirong izinto zakhe ayihlangani but usecabanga ukuthi ngcono ngithola isigubhu ukuthi sizokwazi ukungisebenzela. Yes, ezinye igubhu ziyakusebenzela. Mostly igubhu ezimsebenzela umuntu onjalo so kuyigubhu engahambiselani nedlozi. So kuyigubhu ekusuke kusetshenziswa izilwane ezithize kusona. Makwenzeka mhlambe sisebenzisa imvu lapho kuleso sigubhu sivale vele idlozi saphakamisa lento esiphakamisayo ukuthi idlozi lakho vele ngoba livela likhuluma alenzi ukuthi alivele lithule akusebenze lesisilwane sisiphakamisayo. So kuyashiyana but makuthiwa wenzelwa isigubhu esiqondene nedlozi leso sigubhu kancane ukuthi sikusebenzele. Sengadepend ukuthi isilwane esikhandiwe ngoba phela makukhandwa isigubhu
isigubhu masenziwa kusuke kunesilwane esisuke siphakathi ekuyisona kufanele sisebenze. Sebenza. Yes. Makuthiwa sewuhlaba leyo nkukhu noma uhlaba leyo mvu noma uhlaba ini usuke ufaka inyongo yokuphakamisa lesi silwane lesi noma ufaka igazi lokuphakamisa lesi silwane. So isigubhu mesingahlatshelwa leso kungaba isigubhu esiqondene nedlozi, mhlawumbe kuzogcatshwa wena kungena igazi lakho kube ukuthi kusebenza le mithi nje automatically. But if wenzelwa isigubhu unenkinga yomsamo noma unenkinga yedlozi lakho qobo, vele mawukuthi ke ufuna into ezokuphilela nezokusebenzela ngeke izilokikisa le nale, kufanele uthole noma ngithi uthathe lento. Yebo. Engakwazi ukukusiza, but if umsamo wakho vele nawo ubheke eceleni akukho lula ukuthi sikusebenzele isigubhu esiqondile. Uzohamba ulanda igubhu kuzona zonke inyanga uze kuthiwa kunenyanga yenza igubhu gcine lapha endlini sekuyisigodlo kuneyigubhu zulayini asikho nesisodwa esisebenzayo ngesimo sokuthi vele umsamo wakho nawe awuqondile. So nomuntu osuke kwakhela isigubhu ngicabanga noma ngiyengifisa ukuthi akaqala aqondisele yena inhlahla yakho, ngoba wonke umuntu osuke ezalwa usuke inhlahla yakhe lo muntu ayibona ukuthi na iyasebenza noma isiyumfakela ngoba izobe sikhandiwe bese ke kuphakanyiswa isigubhu phezu kwento ekhona. Ngoba uma ufika nje wena umuntu nje ukuthulile kungenzeki lutho empilweni yakho ukuthi ufuna isigubhu angeke kube lula ukuthi sisebenze. So kusafanele uqale kukhandwe wena kuvuswe lenhlanhla yakho le kuwena. Nami ngikholelwa ukuthi umuntu oyinyanga okwazi ukulapha fanele ayilaphe inhlahla yomuntu. Akekho umuntu odalela ukuthi angasebenzi, akekho umuntu odalela ukuthi angabi nalutho emhlabeni. Wonke umuntu nomuntu unento ayibekelwe kuphela ukuthi khona into esuke yayithikazisa leyo nto. So sekumele wena umelaphi uvundulule leyanto esuke ithikazisile bese kukwazi ukuthi kuvuleke. So ungafika ngendaba yezigubhu kodwa sewuqale wachukuluza yona inhlahla kuqala ukuthi kukhanye kulento ofuna ukuyenza. Lapho kule lokho kwezigubhu mkhulu, umuntu mesuke eselande isigubhu, ne? Nasi sikhona, sisemsamo right, khamba kahle. Mengasasifuni ngisho lapho kuya ngokuthi usithathephi. Ezinye igubhu mawusilanda enyangeni kufanele mawungena nasekhaya uqale esangweni uthathe inhlabathi yasegcekeni uyifake la isigubhini. Uhlabe leso silwane usingenise esangweni. Ufike uyosibika futhi emsamo. Khona igubhu ethi mawungena nasemsamo idlozi liphume esemthana. So mawungasasifuni leso sigubhu kunemqathango yakhona. Noma ungasithatha uyosilahla emfuleni kuyafana nokuthi uyahlala ngoba ucatshiwe lento kuwena. So isigubhu kunokwenzeka ukuthi nami njengoba nginesigubhu engishiye KZN somewhere siyangisebenzela noma ngila. So noma ungasithatha usiphonse emfuleni sihambe namanzi, but as long le anti lapha phakathi isaphila still ngisazodla ngayo. So ngakuphendula ngithi kuya ngesigubhu ukuthi leso sigubhu sikusinikiwe sisebenza kanjani, yini esebenza kusona. Singalahleka yini mawusilahla kuzokwenzeka yini ukuthi le nto ife. Ezinye kufanele kuyibulale ngendlela yakhona kuningi nje ngingachaza kusemnyango. But isigubhu siyavaleka masufuna ukusivala kuya ngokuthi sona sivuswe ngani. Okay, kuyazwakala lapho mkhulu. And enye into ebengifisa ukubuza ukuthi kuyenzeka yini ukuthi umuntu methi uthathe isigubhu, asithi uthathe isigubhu sebusiness okanye semali lezi ezenziwayo, manje usedecide ukuthi akasasifuni, unazo zonke lezi zinto azithole ngaso isigubhu, bekuwukuthi umuntu uyadecide ukuthi akasasifuni, lezo zinto ziyasala okanye nazo zihamba nesigubhu? Njoba ngishilo futhi ukuthi kuya ngokuthi isigubhu sokusithathile suke siqondene nani. Kunokwenzeka ukuthi vele masusilahla leso sigubhu lezo zinto zakho iphela. Uma uthi imoto zishayise one by one yonke into icollapse nje according to ukuthi vele phela kuona amandla akho la. Yes, usebenzelwe usizwe ilento. Nawe umuntu nje ophilayo ngeke uvume ukuthi uwenzele umuntu izinto bese right besathi ayike buyela kina ngisakufuni leduze. So automatically yonke le nto iyaphela. So kumele uyisebenzele unless usebenze ngesigubhu esingenankinga esedlozi. Isigubhu sedlozi noma sewuthi awusasifuni angeke size siqede yonke into yakho. Isigubhu esimoshayo ilesi esuke kunento ethize ephakathi.
ngesuka iphathi noma ngeke ngiyibike la kodwa kusuke kuna something suke kuyiyona ekhona esuka yenza ukuthi impilo yakho ubone iprogress, then after that masuthi uyayixosha lento bese kuya collapse futhi konke kuyaphela. Yeah. Yo. Hayi mkhulu kuningi ositshele kona. I'm sure nababukeli be eCoPoint TV kuningi abakufundile. Angazi mkhulu ukuthi kukhona yini okunye ongaske usitshele ngakho okanye usicebise ngakho, mhlambe okungaske kube ukuthi kusiza abantu okanye ukwenza konke lokho okwenzayo. No, mina mama ngiyakuzwa, ngicabanga ukuthi singakhuluma ngako sikhulumile ngezinto eziningi kakhulu engicabanga ukuthi abantu abaningi zibasizile, but engingafisa ukuthi bakuthola abantu esesikwenza manje ekade singakwenzi ngaphambilini. Yebo. Ukhona umuthi esiwenzayo lapha ekhaya ukusiza abantu asebegxile kakhulu kuphuzo oludakwayo. Uthola ukuthi mhlawumbe umuntu usephuza ngalendlela ukuthi akasakwazi ukuyicontrol. Lo muntu ngeke ngimfise ukuthi asondele kumina. Nginalo iplan la. Lo muntu onenkinga okanye kungasondela noma umndeni. It's either angisho phela mostly abantu aba-addicted ku-alcohol abafuni ukuya kutshwala. Yes. Noma ungamtshela uthi cha sengikutholele usizo angeke azayi lapho. So thina sinendlela yethu-ke noma ngabe kufika ilunga lomndeni lathola lowo muthi athi sewuvulile lo bhiya wakhe sewubike lapha bese uyamfakela phakathi then awuphuze kuba khona izinto ezenzakalayo engeke ngiyichaze-ke la online, but ngingachaza nje ukuthi lelo khambi elinjalo seliyatholakala, just kukhona-ke elinye esisalilandelela ukuthi silithole elikwazi ukuyekisa abanye ezinye izidakamizwa ezithize, but sisafuna ukulilandela silisebenzise nathi kubantu abasondelene nathi bese sibona ukuthi linayo nemiphumela emihle bese siyabuya sizolibeka futhi la obala, but lele ngikhuluma ngalo sesiliprovile liyasebenza ngendlela enhle. So ngingafisa ukuthi umuntu osekhathele osethi mayithola imali ayothenga ubhiya ngemali yokugcina engasithengile isinkwa, lo muntu ufanele angibone uzokwazi ukusizakala. Kunemizi eminingi ebhidlikile namhlanje through indaba yotshwala. So ubaba mesephuzile ungena akhahlele ngisho izinja kwamakati umoshakala endlini ngesimo sokuthi ungene utshwala kakhulu. So kunezinto eziningi ezenza lokho, kuyenzeka umunye bamdlulise etshwaleni uthothe ekhaya kunomcimbi yethe sathelile lonto ayithelile bamfakile something aphuze kakhulu. Omunye kuyenzeka kubanjwe ibhodlela lakhe kade ephuza ngalo ubhiya. Siyakwazi nathi ukwenza lo muthi ukuthi wena kade uphuza ubhiya bese sithathe ibhodlela lakho silisebenze. So wena njalo uma uthola imali uzothenga ubhiya. So izinto eziningi zoniwa yithina inyanga ukuthi izophinde ilungiswe yithina. So ngizama ukuchaza ukuthi ke lukhona usizo njalo kubantu abasuke befisa ukusizakala. Yeah. Okunye ebengifisa ukuthi mhlambe khona lento ekhulunywayo omkhulu ngabantu abasuke ngazi ukuthi kuzolibeka kanjani, but umuntu kube ukuthi uyahlola but akahloli ngendlozi. Lukhona ulwazi onalo ngalokho ongaske mhlambe usibekele nje kancane lokho kwazi ukusitshela ngakho. Mangingakhuluma lo ngicela ukukhuluma ngamajaji. Ukhona ekuthiwa izizwe zokuhlola. Yebo. Bese kuba khona ekuthiwa amajaji. Amajaji nezizwe into ecishe ifana noma ngathi into efanayo uma ehluka ukuthi isuke ivuswe kanjani. Yebo. Ikhona into enjalo yokuhlola. Leyo nto kakhulu beyisiza izinyanga. Uthola ukuthi kunomuntu owazi umuthi akakwazi ukuhlola. Yebo. Akaphuphi ngishelele ebusuku. So leyo mithi le iyenziwa ihlanganiswa iyogqitshwa kuphi nakuphi bese iyabuya izovuswa itshelo ukuthi yini umsebenzi wayo kanjani bese acaba ke la endaweni ezithize emzimbeni. So yena kuyenzeka ukuthi le nto nayivuswa ifuna ikhokhi. Kumele ahlale ephuza ikhokhi ukuze izophakama. Omunye kumele abheme insangu kuya ngokuthi ivuswe ngayiphi indlela. Omunye mhlawumbe ubheme isnefu kakhulu kuya ngokuhlukana kwezinto. But ke
into eyenzakalayo futhi abaningi bethu bayisebenzisa abangenaso isiphiwo sokuhlola ngoba umuntu oyinyanga awuphiwa konke ngaphiwa ukuthi uphathe umuthi usiza abantu kodwa ukuhlola ubuni Yebo. uphiwa ukuhlola kodwa umuthi awukwazi awubazi so kuyahlukana ngendlela osuke uphiwe ngayo then lento iwumfakela into esuke extendiwe ukuthi isebenze kuwena then enye iba nesikhathi sayo mayisebenza kuwena mhlawumbe umuntu othi asagezi omunye sihambelana nabafazi left and right kuningi okungenzeka so angifuni ukuchaza into omunye azoyibona kumuntu wakhe noma kumakhelwane kumfowabo asho ukuthi nayi lento echaza umkhulu so yiyo le yenzeka la ekhaya but ikhona into enjalo iyasebenza futhi kakhulu kuhluke kangakanani lokhu nokuthi umuntu me umakhosi okanye ezinyanga kanye izangoma ahamba yoparola kube ukuthi umuntu seyagcatshwa azacatshwe nolimi kuhluke kakhulu angithi idlozi mangingasho nje gogo idlozi liyahlehla kumuntu kwesinye isikhathi khona usuku nawe mawusebenzisa idlozi uzwe ukuthi cha namhlanje idlozi alikho kwelihlehlile likhweshile kimi so lezi zinto isiza kuleyo situation ukuthi idlozi siyazi ukuthi alizwani nokunuka kakhulu angeke ulale nomuntu uvuke ekseni uzohlola abantu kuningi angifuni ukubeka la kakhulu emoyeni but idlozi alizwani nje nento ephuma eceleni yebo njalo so awukwazi ukulala nomuntu wakho uzongena esigodlweni khona ungagezile ungahlambulukile uzohlola awukwazi ukulala nomuntu wakho uze esigodlweni uzokhipha imithi yebo so kuningi okwenza la so le inhlanga lezi suke isize simene esinjalo ukuthi noma ngabe umuntu osebenza ngabantu ubhizi kangakanani but mawucabele inhlanga once washaya impempe wabiza lezi zinto ozozibiza iyasukuma lento kuyo then bisikwazi ukuthi ukhulume ngalanga idlozi lingekho khona inhlanga ehambelana nedlozi khona izingahambelani nedlozi yebo so ukuthi noma idlozi likhweshile ngalelo langa zona inhlanga izosebenza mawuthi zona inhlanga ikhweshile idlozi izosebenza so kuya depend ukuthi lo muntu okwenzele wazini unolwazi olungakanani ngalokho ukuthi kwenzakalani ngalilanga nawe ngithi kumele wazi indlela yokuphakamisa lento ukuthi mawuyibiza lento yakho uyibiza kanjani isabela kanjani ufanele ukwazi ukuyikhulumisa nayo izokutshela amanga kuwena la endlebeni ukutshela ukuthi lo muntu unemoto kodwa efike ngenyawo engenamoto so angeke ngiveze kakhulu kodwa kunomehluko ngisho kanjalo kodwa nalokho kuyakhomba ukuthi ukusebenza akufani futhi ngeke kuze kufane indlela zokwenza izinto zihlukile ngiyacabanga ke mkhulu ukuthi kwayilo ulwazi lolo osinike lona in this period of time kuningi abantu abasibukela abakwi-Eco TV siyabonga ngicela ukuthi umkhulu ubuye ubanikeze imininingwane ukuthi umkhulu utholakalaphi bakwazi ukuthi beze kuwena bathole usizo Dr. Malinga uyatholakala eGoli tholakala eJoburg nase KZN eThekwini umuntu waseThekwini kahle noma ngithi waseZululand I'm from KZN but ngikhona la eJoburg ngisimo somsebenzi wona lo kwelapha so ngumuntu orelocator but ke ungangibuza ukuthi ngizozana eCape Town angeke ngifike lapho ngisebenza eThekwini naseGoli so mawungidinga uyangithola inambeni yami 084 2872 944 alternative number it's 060 435 2301 084 2872 944 nenye into engifisa ukuthi abantu bayi-understand abantu ngicela abangangifoneli nge-WhatsApp call because sinaleyo nkinga leyo ukuthi umuntu akufonele nge-WhatsApp call only to found ukuthi uconnect e-Wi-Fi emsebenzini wena mhlawumbe usendleleni njengoba kufonela nje usazobuza imibuzo e-11 nakhona uyayibuzela nje ayikho into eserious afuna ukuyenza if ufuna ukukhuluma nami mawungifona ku WhatsApp call ngiyakuziba it's either your call will be rejected or ngizokuziba so mawufisa ungifonela nge straight call
nakhona nginezikhathi zokufonelwa esekuseni ngabo 7 8 9 ngo9 ngisuke sengena esigodlweni and angisayibamba ifoni lapho until ntambama ngangifonela ngabo 6 7 8 latest to 9 mase kudlula u9 nami senginomndeni awufoni ke vele ebusuku ngicabanga ukuthi wonke umuntu yasekuyibonus ukuthi ngibambe icall until 9 o'clock but ngiyatholakala nje anytime na ku WhatsApp ngiyatholakala kule number mawukhuluma nami ungaloku mangibhalela ungibuza impilo unjani mkhulu kufanele kuvele uhlale odabini ngoba kwesinye isikhathi uthi ngiphendula 200 ama message so masazongibuza impilo wena ngimoshela isikhathi ngivele ngikuzile vele uhlala odabeni awona nje usho ukuthi mkhulu inamba yakho ngiyithole kuphi ngicela ungisize kanje finish uzosizakala mawusazongisendela izithombe ukuthi nako sashada nomyeni wami sahlukana buka ingane yethu injani mkhulu yabona yonke ke leyo nto mina ngisuke ngingasekho lapho zoyikhulumela wedwa nje kuphela so ngiyatholakala ke inambeni lezi engibekile 0842872944 mawungidinga ku TikTok ngikhona for ukuthola ama update no Dr Malinga inyanga then uzongibona lapho ngikhona ngivelile then uzokwazi ukubona nezinye izinto then ubone ukuthi ke sisiza kangakanani siyabonga hayi kubonga thina mkhulu babukeli be-Echo Point TV siyacela futhi ukuthi nibe careful bakhona abantu abathanda ukuzenza izinyanga akungabi ukuthi nithi nikhuluma nomuntu kanti nikhuluma nomuntu wrong lenze sure ukuthi niya verify ukuthi uDr Malinga nikhuluma naye umkhulu uyena impela kungabi ukuthi baningi abantu abala ngaphandle abenza lezi zinto zama scam sijabulile ukuba nani siyabonga sicela ukuthi ni subscribe nisilandele kube ukuthi na kuma comment section nibuza imibuzo lokho esikwazi ukuniphendula kukona sizoniphendula nisale kahle siyabonga